Impi yosuku nebhekwe ngabomvu ezoba phakathi komshayisibhakela wakuleli nophethe isicoco sake sanqotshwa izinkakha zaphambilini ezifana noSugar Boy Malinga, uDingani Thobela the Rose of Soweto, uKevin Lerena uthi uziqeqeshe ngokwanele. I'm 100% dialed in. As I've said, I've left no stone unturned. I need to win this fight and I need to win it well. Unethembise ukunqoba ngesibhakela somlalisa phansi KO. It's no secret I'm going for the KO. Zikhona nezinye izimpi zabashayisibhakela bakuleli abasakhula, kanti zonke zizoba seSunbet Arena ePitoli kusasa ebusuku. Inhlangano yomdlalo wamankomane kuleli, Boxing South Africa, ithi ukubuya kwale miqhudelwano yomdlalo wamankomane kuyinkomba zokuthi lo mdlalo usathakaselwa kuleli. Boxing is alive and kicking. Boxing is back in South Africa. For the very first time that we have a South African defending a World Boxing Council Championship at home, promoted by a South African in South Africa.